Where name nation safe and then you charge you shit. Angisaboni ne-remote ke manje. Awujesu nokandula ngidolwa. Hello. Ngidolwa balina hilani. Kelebuja kamuka. Can we do a video? Can we do a video? Eish. So yenzela kuphi video? Angazi. Hi mntanami. Kinokubona ezone 6 ngihlala khona. Ngihlala khona. Usuke ungangibulisi ngani? Mongibona usuke ungangibulisi ngani? Hi, you are my best dancer. Thank you, Angelica. Angazi noma igama lakho ngilibiza kahle na. Nami ngihlala khona. Uhlala ngakuphi khona? My favorite. Hi. I love you so much. I love you too. Ngiyakusaba. Hawu. Ungasaba mina. Ngiyiphaphela kanje angisuye umuntu okusatshwa mina. Yo angiyazi kahle nendawo mina ngiyazi ke eMashaza. Hi Lizwe. Angiyazi eMashaza. Ngazi nje ukuthi izone 6 iside le unjani khona iBesta but angazi nanokuthi iqala ngakuphi iBesta. Hi Jimmy. Guys yokudala ngicina ukuba live shem. Ngiyaxolisa yazi ngiyabhala ngizojoina kahle after the okay. Ngiyakuthanda nami baby ngiyakuthanda yazwa kakhulu futhi ubhale kahle ne. Hello wangibiza kamnandi. Hi. Ngiyanibingelela nonke abasaqeda ngena Nkosi yami. Guys, thank you so much ngesupport eninginikeza yona. Thank you so much. Nize ningadinwa guys. Sawubona. Hello amahle mswane. Mampofana uyaphila. Nize ningadinwa guys. Thank you so much. Ukulike ama video wami, ukungicommentela, ukungipost, ukungirepost. Kusho lukhulu kumina lokho. Ngiyabonga kakhulu guys, ngiyabonga. Yabo nje ngikule level engikuyona ngenxa yenu, ngenxa yesupport yenu. Ngiyabonga kakhulu. Awusemuhle sekulalwa. I really love you Shem. Ngiyakuthanda nami uAphiwe. Sawubona Weliyanda. I gonna go have a class now. Bye. I really love you so much. I love you too Nhla. Hi amahle. Izothi mangikubona ngizothi sawubona. Okay ungikhumbuze futhi phela ukuthi yimina lo ebengithi ngihlezi ngikubona ku TikTok. Ungikhumbuze so that ngizokhumbula ukuthi wena thanda abantu esebengibonile sebehlanganile nami bayangazi. Bazokutshela ukuthi hawu Snow uyaphaphela uSnow. Hey ayokho usuku lwakho lube luhle njengawe. Yebo lube luhle ngiyabonga. Soka le ntombi sawubona. Sibolena hilani. Mhlambe ngangakubona yazi ngempela. Nini bengivinjwe ezinye izingane ezincane zithi awusuyelo siswa ku TikTok. Noma beze emsebenzini lapha eclinic. Abanye bavele bethi nje uyilo siswa ku TikTok angisuye. Ngiyadlala ngiphiki mina guys. Mengibona abantu mina ngiba happy. Every day ngiyakubona ekseni. Hawe ma.
My wish is to meet you, my aunt. I love you. Ngiyakuthanda nami. Ngiyakuthanda nami. Hi, you look beautiful. Thank you. Ngagcina ninje ukuba live. Yo. Lesithando sami wena baby. Sawubona hala. Hala. We them boys. Thank you, Kabel. So guys, nifisa ukuthi sikhulume ngani today? Kade ngagcina ukuba live. Ngisacela ningithepheleni screen bandla, ngiyanicela guys, ngiyanicela ngomoya kaNkulunkulu. Ngomoya kaNkulunkulu. Let's see, we them boys. Hala. Yo, angazi nanokuthi kumele ngenzeni la. Okay. I think khona into guys engiyilungisa. Ashithi ngibuyele emuva because angisabonanga. Okay, hi Mthokozisi. My sweet chill. Hey, molo kunjani Jabulani sawubona? Lo Jabulani beningangikhumbule. I don't believe that I'm talking to my big celebrity, Angelica. Unjani wedokotela? Hazi ukuthi udokotela lo yimi or lo munye or wena, I don't know. But mina ngisudokotela guys, just abantu bathanda ungibiza ngodokotela and mina I'm not a doctor. Ngiyafisa ukushutha nawe. Khulileka soshutha. Sawubona wena obuhle. Ubala ukushutha. Mina vele ngiyayithanda ikamera. Dokotela sawubona. Bese ukukhumbule into engachazeki cha. Mduduzi sawubona. Ngiyakuvuma kweJabulani ukwazi ukungismileyisa. Ngiyakuvuma. Phela mina ngismile smile nje. Ngiyadlala. Yo guys, in Manini I have to write my address. Kuzukudla manje. Ngiyeza manje. Nje anything yini nifuna sikhulume ngayo today. Abana ama question aba nje noma ngabe yini. Kuyofika what time lokudla lokho kuzoodwa ngo8. I wonder. But ngizodla noma ngafika ngo1 ebusuku. Angidlali kanjalo ke ngasekudleni. So let's tap in guys the screen. Hala. We them boys. Ngiyazi ngiyithanda leyo ngoma leyo. We making noise. Hello. Bangenzela inkondlo phela mina. Not inkondlo. Inkondlo leya. Jabulani uyibonini? Sinele somuhle ntombi. Sawubona. Angazi ukuthi inkondlo leyana or yini. Kodwa kona guys
ubani obeyihayi usiya bani yo ngikhohliwe ukuthi usiya kodwa imbongi ekugcineni Lili Thamali. Hello guys, ngisacela ukuthi nithephe screen. Phela abantu ngeke bejoine mina ngingathephi screen. Hi Slender. Uhlalaphi? Ngihlala eSoweto. Kodwa ngiwasemnambithi. Usisi kaNkosinathi Ntuli. Ubhuti wami ngimlamayo ke loyo. My fave. Umalume wabantwana bami. Ithini inkondlo? Khona nje iphathe nginotisile kwinkondlo ebalekile. Ithi le phathi Deda skin jean. Hlehla skin jean. Hlehla no Deda. Hlehla skin jean udedela ini udedelo Brainwood lento ifuna insizwa. He bafana ingeke khohlana. Hayi bangihashe kakhulu. Bathi mina ngi-ice lethengisa le 1 rand le. Can you wish for me to pass grade 8? I'm so happy that I'm talking to you, my big celebrity. Angelica, ngikufisela nje ngathi ungaphasa babes. Esikoleni kuhambe kahle, uNkulunkulu abe nawe njalo uma ubhala kukhumbuze yonke into oyifundile. Ngiyakuthanda. Love you so much man. Okay, so guys, inkondlo yami bathi kimi ngisiqeda mina. Nalazi isiqeda? Nasazi isiqeda yini? Bathi mina ngisiqeda ngoba mina ngusnow. So isnow ice. So bathi mina ngisiqede sinoshukela. Bathi ngiyiqhwa elinoshukela. Ngiyi-ice isiqeda iqobo lakho. Ngiyiqhwa elinoshukela. Kushuthi ngiyi-ice enoshukela. Lethandwa yingane. So isiqeda guys ne i-ice lethengisayo like emalo. Angazi guys, mina nginitshela ngokuthi namhlanje ngivuke ekseni. Ngivuke ekseni mina namhlanje. Mengivuke ekseni namhlanje ngafika ngathola ngitekiwe ku TikTok. Kuhaywa ngami, khulunywa ngami. Kwathiwa mina ngi-ice enoshukela. Le ethandwa yingane. Should le 1 rand. Ngiyaphila wephathaza. Should mina ngi-ice le ethandwa yingane le 1 rand. Thiwa ngi-ice. Mina. Should wangibekela ngini ngiyancibilika. Ngiyaphila wena unjani? Sho ukuthi mina guys njengoba bethi ngi-ice wangibekela ngini ngiyancibilika. Ngiyayizwa ke leyo part le yengane. Ngiyayizwa ke naleyo ukuthi mina ngiyenzeni. Ebalekile nayi. Thiwa thiwa hlehla skinny jean. Hlehla skinny jean. Dedelo Brainwood. Hlehla skinny jean dedelo Brainwood. Lento ifuna insizwa. Hayi bafana hayi bangiqedile. Bangihaye bangiqeda namhlanje. Bengingazi ukuthi ngithandwa kangaka. Ukuthi nje ngiyoke ngithi ngivuke ekseni ngithole nje igama lami liphithizela nje enkondlweni nje. Bengibiza ngapha nangapha. Hayi bengingazi ukuthi ngithandwa kangaka. Uthi uzingenela ku TikTok uthola uthekiwe nje kuthiwa nje khulunywa nje ngawe nje ipoem or inkondlo angazi nami kodwa kukhona lapho.
besho nje ngami cha hayi ngiyabonga guys uthando yazi hayi angazi nanokuthi ngithini angazi mina ngizoyithini le ndaba ikhona hawu hayi Jabulani kanjani hamba ucheck ama-video wami manje ubuye la ngiyipostile ngigqoke iroke elimnyama i-video engiyiphoste eduze kwama-video lawa engigqoke so isemaphakathini i-video yakhona mina ngiyakuthanda shem ngisacela ungifollowe ngisicela okay ngikufollowa khule we pinky lapho wena you don't follow me but ke akuhluphi Vanessa hi Latita hi uthi mina ngiyakuthanda shem okay nami ngiyakuthanda pinky ngiyakuthanda nami alright Vanessa ngizonifollow guys when I end this live I will follow you so pinky shem khana ngifollow manje Maria ngithanda nami ngiyamthanda but angazi mina ngizoyithini le ndaba yazi bengifuna ukudlala music mara manje it's Uncle Pam hi Uncle Pam Sinolesa ubani ucameraman wakho bakithi bengicela ukuba uyena manje ucameraman wami isikhathi esiningi mina ngiyazishutha ama-video wami ngila endlini but ukuthi ngishutha mhlamba ama-video abo njengalabo engigqoke khona into ready kuyadepend ukuthi ngihamba noba ngaleso sikhathi leso bese ngiyamcela so ngingasho ukuthi anginaye mina ngicela ama-video nawe so washutha kuphi eSlanda anginankinga guys nokushutha nabantu ama-video I love you ngiyakuthanda nami Lindo kuhle mina ngangithiphela nje i-screen iloko kubaluleke kakhulu kudlula yonke into mase siya communicate ke uzobuya nini lana enhlawe we ma kambe ngisase nekhaya elisenhlawe yo umalume ke loyo othi sinonoza ngiyakuthanda nami ocebile lo ofake black dress community hayi ngishuthwe uslow man lo shutha ama music video you are so beautiful thank you yabo lothi sinonoza ngiyazi nje ukuthi uba you are so beautiful thank you ngiyazi phela ukuthi usinonoza ukuthi ngibizwa phi kanjalo how hayi malume hayi kusho ukuthi uthi sinonombela phela manje hayi malume hayi you look nice thank you nami bangibizile enkondlweni bathe Jabulani uyimoli yini wena uyimoli Jabulani uyimoli yini wena how hi Kamhelo hawu ngithini yateketisa kanti ngizobizwa ngomalume hayi malume bazongibiza kanjalo awu tinchangela awa adinchi ke gobetse mo ke live ke bua le batho mo so yeah ene ke nagana gore ke tswe ganyane guys ke tlo go tla back ke nagana gore ke tswe ganyane fela tshwanetse gore ke attend something and then ke tlo go tla back I think ke tlo go tla around 9 bazolizwa la ukuthi mina ngusinonozana mesiqeda lapho abo Jabulani bazothi mase sengi live mase sebethi sinonozana ngusinonozana ekhaya ke go rata thata ga o bua Sotho ke a leka ngwana yes ke a leka nkgono ka ke Mosotho so tshwanetse gore ke misenyana wa bo
but it's the nice name Moss. Ha, nice name ekhaya. Nina kini nguSinolisa, abanye bathi Sinolesa, ngiya-accepta noma ngabe yini ningibiza ngayo, but kahle kahle nguSinolisa, not Lesa, Sinolisa. But ngoba ke nina ningibiza ngako noma ikuphi kulungile, as long nje ngizwa ukuthi ufuna ukuthini, yiloko kubalekile. So guys, I'm thinking ukuthi ngibuye ngo9 because of I have to check something. Kune order engiyilindile njengamanje. So kuzomela ngicheck ukuthi ihamba phi. Yawa? So ngcono ngizongena ngo9 for 30 minutes nyana ngithi ukunibona kancane. Then I will come back. Is it fine? Is it fine? No, don't go. Manje ngizoyichecka kanjani i-order yami nithi don't go guys. Ngizoyichecka kanjani? I need to do my hair. Mele ngenze inwele. Ngapha on Friday ngifuna ukuya kwi-netball. Ngapha kumele ngabe ngiyaqhina. Yeah, na malume angisho phela itoro 24 hours malume, 24 hours. Itoro zaseSoweto lezi. Izinto engancinge ekuthenjwa ke lezo engasabi next. So i-order yami isendleleni. Eyokudla malume, i-order yokudla. So manje ngifuna ukuyi-check ukuthi ihamba phi. So guys, ngisanitshela ukuthi kahle kahle ngine-shoot Saturday. Ngimele ngabe Friday ngiyaqhina, but kahle kahle ngifuna duya akithi ngoba ngizothi malume ngoba uthi sinonozana. Wake nje wangibiza kanjalo ngithi malume. Ungeke usangibiza. Okay, bengisanitshela. Mele ngiqhine Saturday. Mele ngenze sure ukuthi ngiyaqhina Saturday. Not Saturday ngine-shoot. Mele ngishootha something Saturday. Ngapha mina ngifuna ukuyolo. Hey, Aisha ngiyakuthanda nami. Ngine-shoot Saturday. Mele ngiqhine Friday kahle kahle. Because angifuni ukuqhina Thursday. Ngifuna kwi-shoot yami umqhino wami usasemusha. Usase fresh. Ngifuna ukufika kwi-shoot yami umqhino wami umusha, ngisadonsekile. So angikwazi ukuqhina Thursday, ngizoshutha Saturday. So kumele kumele ngiqhine Friday. Mese ngishutha Saturday. Awusemuhle siswami kade ngaqala ukubona. Sanele Mpofu usabona dala. Hayi nolazimi. Yabo. So ngifuna ukuqhina Friday. Ngapha inkinga yami ngifuna ukuya kwi-netball. Ngifuna ukuya kwi-netball kule Friday le siyadlala phela. Emsebenzini sport day kune computer namanye ama-clinic. So ngifuna ukuya kwi-netball. Angeke ngifakile lezi nyakazayo. Lo muntu engizoshutha naye akazifuni indaba zama-frontal nenwele ezinyakazayo. Riyatsotela na. Akisho ukuthi riyatsotela na. Ke hlakana kae lintshweu na? Ke hlakana kae? Gante ba dirang ko riyatsotela. Hawa guys, na ke hlakane le riyatsotela o ing. Bakile bangicela guys ukuthi ngiye kwi-Date My Family. Imagine, cabangani bathi ngize kwi-Date My Family bazongikhokhela. Asikise ukusho ku-live but basho.
bathi bazongikhokhela. Mina ngizoba yilo girl lo ozohamba afuna abafana. Imagine. Bathi mina ngiyekudate my family ngiyohamba imizi eyi-3 lapha ngifuna upartner ngifune uboyfriend mina ngiyofuna uboyfriend e-TV abantu babuka abantu ngeke beze ba-understand ukuthi lapha mina ngangile ngakhokhelwa bazo-understand ukuthi mina bengifuna uboyfriend uSinolisa udesperate ngale ndlela yokuthi uyofuna uboyfriend e-TV ngihambe ngiyakhamisa-ke mina imizi eyi-3 ngami ngiyakhamisa mina imizi eyi-3 ngifunana no-boyfriend. Yo, ngicela ukubuza wenza ngani kahlehle empilweni umuhle kanje? Kushuthi uNkulunkulu nje Nkosi yami ngiyabonga futhi. Uyazi wena the way uhlala uhleka ngakhona kufanele ukuthi uyathandeka yazi Sinono. Kayize nguSinono. Abanye bathi Sinonozana kuningi. Ngiyabonga-ke kodwa ngiyabonga kakhulu. So mina nje ayibo angizange nje ngize ngivume nje ayibo. Ayibo bazothina uSinolisa bekayofuna umuntu ku-date my family. Hawa. Ngoba leyo mali leyo ngeke ngiyidla abantu bebona ngithi hayi njengoba ningibona nje ngise-mall ngithenga impahla yile mali abangikhokhela ngi-date my family. No, bazothi nje uSinolisa lo wayefuna uboyfriend kwi-date my family. Angicabangi angeke nje ngize ngiye nakudala angeke. Uhlala kuphi nendawo? Ngihlala eSoweto. Angeke ngize ngiye bangixolele Nkosi yami. Bangixolele. Bathi malini and they pay millions. I don't know, like angizange nje ngize ngibe interested kubona. Bathi nje maybe ngitshela ukuthi bacela ukuthi ngize kwi-date my family, they will pay me izinto ezikanjalo nani. Ngavele nje ngaresponda ngathi nje angikho interested ngiyabonga. Angizange ngifune nokwazi ukuthi if ever ngiya lapho kwi-date my family ngiyofuna uboyfriend bazongikhokhela malini. Angizange ngize ngifune ngisho ukwazi. Ngavele nje ngabonga ngathi nje ngiyabonga. Angicabangi mina kuyovela e-TV ngilo ngifunana no-boyfriend ngathi ngishimile. Angicabangi. My type, age, size. Hello. Hi Minenhle. Mntase alright? Uhlala eSoweto. Ngempela kuphi kwayo iSoweto? ePinville. You should have just told them ngale date my family. Manje sesizokubiza ngoSinoma date. Hayibo hawu. Mhlambe 2 meter we ngeke kwabona banayo. Ngikopa utlise khomo. Aw ma ngikopa ho tlisa khomo. Wait guys, ngisafunda iSotho. Okay, ngikopa ho tlisa khomo tsibe batlo ba yona ke bitse ntate. Okay, ke understand hanyane hore o reng ne. Mara ko hae arina king sibaya ka Sotho or ka Sepedi. Na ke tsebe hore sibaya king, but arina sibaya ko Yesu. So ba re abadinyake di khomo. So a ke tsebe hore re tlo dira byang, a ke tsebe. Ngikuzwa ukhuluma nge-netball, sacela ukulijoyina Sinonoza. Guys, sekunguSinonoza vele nonke seningibiza kanjalo. Nangu nobaba kaSavannah naye athi Sinonoza. Hey, hayi uhlala kuphi-ke ufuna ukusijoyina kwi-netball? Hi Trevor. Hey my favorite person, nice to see you after 2 years ago. After 2 years ago, Mambovu. Bowuphi? Why 2 years ago? Why 2 years ago? Alright, Trevor. Lo oqale lento kaSinonozana umazi kahle. I need to call this number. Guys, I think
Hey waze wamuhle, ngiyabonga ngiyabonga ngiyabonga. Unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngi-right. Unjani mama? Ngiyaphila nami Trevor. Serious ngikugcine wenza ivideo noxola. Kusho ukuthi kade wangigcina ke wena. Go check your order ubuye. Yeah, eating chicken guys. I'll come back. I swear only like 10 minutes, even less than that, maybe mhlambe 5. Uhlala eJohannesburg. Yeah, Trevor, let me check something. Wait, Trevor, awungazi kanjani because mina ngiyakwazi usebenza nabo Mduduzi. Ngihlala ePinville guys. Can I please go check i-order yami? Ngiyanicela bandla. I-netball soyidlalela khona ePinville. Nginithanda impela guys. Ngizobuya only 5 minutes. 5 minutes. Ngizobuya 5 minutes. Ngicheck i-order yami ukuthi ihamba phi mase ngiyabuya. Ngakubona nabo styling nani kuphi yo angazi ukuthi usho kuyiphi yona i-video. Sasi kwi-album launch yaka Lwandlunkulu, saphinde saba kwi-album launch yaka Big Zulu noNkabikazi. Yona sisithando sami esingazazi sona, but akusenani. Hi Mlu. Can I please guys check i-order yami? Ngiyanicela bandla. Kojika phela ukudla kwami ende mina ngilambile. Ngiyabuya manje. Break up. Basupa skinjini. Ithini vele leyo ngoma? Yo, nalento engimbathile nje. Ngifakele ukubanda. Ngiyabanda today. Hi guys. I'm back. I'm so excited. Ngwani. Sawubona wengwani. Ngwani. Invite Kabaja. Ngiyaphila wena njani? Oh, thank you. Oh, thank you so much. Guys, ngiyebo yazi ukuthi bengilife ngasikudala ngizange ngithole ngisho iflower. Thank you so much, Mwani. You just made my day. Ngiyabonga. Ukubonga kwami kwanele. Kimi kuyanda ngizobacobela. I love you Mbalendle. I love you too. I love you too. Ngisacela sithiphini screen. Okay guys, 2 minutes or less than that.
Okay guys, I'm back. Okay, manje ngathi ngidinga ukungena phakathi kwengubo-ke manje. Okay guys, I'm back. Asikisini. Bengisayolanda ukudla kwami phandle. But sengibuyile. Guys. Bengisayolanda ukudla. Yeah. Thina ngihlale kahle. Ngizodla. Ukuthi kufanele ngibeke kanjani. Mara niyangibona. Zongisibonana nje. Hi MC Khula. Hi sisi, hi. Yazi ukuthi sakulinda mkhaya selokhu sihlezi uyabuya. Siyakuthanda. Ngiyanithanda nami emkhaya. Hawu bakithi sengibuyile. Yazi mara bayathanda mara ukuthi bashise lesinkwa lesiselo. I-creamy chicken ke le. Yona. No. This angizi leMpumalanga bangibhukhanga. Phela ngizame bengibhukhile. Angimane nje ngizizele yabo. So abangibhukhanga. So meaning eMpumalanga lesi angeni ize ningibone. Yabo? Okay. Ngafa macala. Wena uyaya yini? Fezelihle hello.